Sanibonani guys. Sila just because sifuna ukwenza i-public apology because ngimfakela uDavid kwi-post and naye upostile but mina ngabhala ngendaba yase Home Affairs 75 rand. Kona konke ngikubhalile lapha kwi-post bengaqondile ukulimaza South Africa, bengaqondile ukuprovoke South Africa, kodwa bengibhala ngoba mina bengidlalela because ngihlezi ngiposta ngidlalela and mina akaze ngithuke umuntu e-social media, akaze ngixabane namuntu ku-social media. Lento ka 75 rand engibhalile ukuthi uDavid sobuya naye ahamba yoshada South Africa then abese ayahlala azinze bekade ngidlala. That's why ngiyipostile ngaphese ngayidelete ngoba ngibone indlela esekwenzeka ngayo ku-comment section ukuthi abantu bese bediniwe bekhomenta, abanye bathi uDavid uzobuya seyibhokisi, uzoshona, bazombulala, abanye bathi nami ngizofa, ngizobulawa. Kubuhlungu ngoba manje isizwe yahamba to an extent abantu sebebona ukuthi thina kumele sifele ukuthi siyathandana, kanti mina bengidlala and ngiyasho namanje bengidlala, ingakho i-post ngiyidilithile. Ukube bengiserious i-post bengizoyigcina namanje sakhona, bengiyipost mhlawumbe bena 15 minutes then ngayidelete because bengibona ama-comment ase too much. So abantu ba screenshot-a, maybe screenshot abantu isiyaqala ke into esiba serious to David ngimbeka kwi-risk and nami ngizibeka kwi-risk, abanye bathi bazomthuma uphuthu uzohamba uyephinda kube seyibhokisi. Shuthi kahle kahle sifelane, sifela uthando njengamanje. So nje angifuna amanga, ngibhlungu, sibhlungu, kubhlungu ukuthi kuyona yonke into eyenzakalayo sifela ukuthi soba uthu siyathandana because kade besha abanye ukuthi mina ngidayisizwe. Lapho mina ngaqala ukuthandana noDavid ngo-2021, ingabo bikhona ngisho into ye-match ngiqala ukujula noDavid, but sekuthiwa manje ngidayisizwe, mina nginika abantu bokufika izwe nje ngiyazenzela. So guys, angifuna amanga, ngiyaxolisa and sengiyabona ukuthi asisekho safe ngoba abantu bathini bathi bazosibulala soba uthuna kuze basikhombise ukuthi sina silutho. So nje ngiyaxolisa kule post engiyipostile. Mengabe ngifela uthando kulungile, mengabe ngifela indoda yami kulungile, kodwa ngizoxolisa kwi-South Africa yonke ukuthi lento engiyibhalile bengayibhaleli mina ukuthi ngifuna ukuniprovoke noma ngifuna ukunibona ukuthi nizokwenzani. Bengiposta ngoba ngiyidlalela and nasekhaya bengifika ngibatshela ukuthi ngisayi Home Affairs ngiyoshada bese bayayivuma leyo nto leyo. Uma bengekasayivuma leyo nto leyo, umndeni wami ungeke uzovuma leyo nto leyo, bengiyidlalela mina. So ngizela ngoba ngizoxolisa. Sanibonani South Africa. Indlela uBaby ushiyo ngayo ukuthi nami ngiyaxolisa kakhulu, kodwa ukuxolisa kwami kuhamba nenkulumo. Ipost izolo Lungile uyipostile ayikho serious and miyamazi uLungile hlezi nje yaposta, hlezi ayidlalela njalo. So izolo into eyenzekile is like mina bengiyohamba ngirenew i-passport yami ngoba abantu baningi ngaphuma eMzansi bacabanga ukuthi mina ngibaleka umhla ka-30 kuJuni. Bengibaleki mina, ngaphuma nephisi ngisho ukuthi ngiza lana ngiyolungisa izinto zami zibe zihambi kahle. And nokunye kumele nikhumbule ukuthi mina bengijima i-Virgin Active, i-Virgin Active abavumi ukujima khona if awunawo amaphepha. Kodwa abantu isikhathi ngihamba mina abantu bakhuluma kakhulu ukuthi mina angina amaphepha just wangibaleka. Cha, that's not true. Izolo uLungile ukuposta uveza le passport yami ukubavezela ukuthi sekuyalunga ngoba isikhathi ngisengilana abantu bakhuluma ukuthi mina kumele ngize ngapha ngilungise amaphepha and after sengilusile amaphepha ngihambe ngijike ngisemuva. So angiboni kube ukhona inkinga ukuthi ngiveze mina i-passport ukuthi nginami. Ngifuna ukuvezela la abantu bebakhuluma ukuthi mina ngakhibela ingwenya ngiza ngapha ngoba nginayo amaphepha. Cha, mina hlezi ngikibele amabhano injalo Durban to Cape Town, Durban to Johannesburg. So ayikho ibhano zolikibela if awunawo amaphepha. Mina ngisebenzisa i-passport, ngiyayikhokhela i-visa, ngiyakhokha yonke into. If ngibona eSouth Africa ngihlala ngiyazi ukuthi nginayo yonke into, yabo. So into yenzekile izolo biphutha and vele after 15 minutes sabona ukuthi eMzansi ngathi abantu sebayidiniwe bayithathe serious. uLungile washesha wayidelete. So siyaxolisa kakhulu if ukhona into siyenzile wrong, siyaxolisa kakhulu. Andinokunye mina ayikho into ngiyenzayo, ayikho. Mina umsebenzi wami omkhulu ula ekhaya
angiyenzi lutho mina mawungibona ngizofika eSouth Africa ngizovakasha futhi ngihlala mhlambe u6 month noma ivisa yami vele ya 6 month noma u3 ngijike futhi ngize la ekhaya. Kodwa leyinye ngahamba ngoJuni ngahamba ngayiveza ukuthi ngiyahamba yabo ngoba ulungile ngiyaqala nje ukumshiya yedwa njalo uma ngihamba mele ngibe ukhona umuntu omunye umbhekayo. So nokunye nje kahle guys, if sizofela uthando it's fine. Eva nami ngiyalivuma lokho. If abantu bazongibulala ngoba ngitshola nomuntu wase South Africa nginankinga nalokho. It's fine ngoba kade baqalile abaqali namhlanje ukuthi hayi sizokubulala mawufika ngapha. No, kade bebasho umuntu ngihlangana naye imola nje lokuthi wena uthathela usisi wethu yabo. Abanye bebangikhombe ngispam eclubini mangena eclubini, abanye bakhipha ispam ukuthi bazongibulala mina ngoba ngijola nosisi wabo. So ile ndo abaqala ukuyenza. So mina ke it's fine if bazongibulala ngoba ngijola noLungile, it's okay ngoba mina uLungile ngiyamthanda and angipretend mina ngiyamthanda yabo. Kodwa lokwenzekile izolo siyaxolisa kakhulu nje, siyacela nje guys, lingamanje sibe siplanile ngoba uLungile muyambona indlela uyiyona la walimazwe icontent ukuyenza icontent lana wow yabo. So mngahlale nibuze imibuzo ukuthi kwenzakalani, indoda siyakushaya nani ngoba hlezi basho njalo. And even ngisho khona izinto ethi singafuna ukudisclose ku social media, even ngisho ilo indaba zama passports. I-passport njoba sesibhizi zama passports ingoba sifuna utravel sibone more countries, experience zonke izinto. So that's why Izola was so excited ukuthi i-passport za David is right. And futhi bengikhohle ukusho ukunye ukuthi thina before sibuyele eSouth Africa sifuna sidlule Uganda, siye Kenya, siye neRwanda yabo, sidlule khona lapho ngoba nangalena sinaba abantu basithandayo yabo. So ilokho kwenze ukuthi umuntu aveze i-passport. I think indaba ayikho kwi-passport, indaba enkulu ikuyi-caption. Caption le uLungile ibalile. So guys, siyaxolisa kakhulu nje, thina sithanda inkinga, abantu bayasithuka, sishiye indaba zabo, sikubeke nomsebenzi, siyenzele into yethu without kahle into yethu ayina umsindo. Umuntu mawuzosithuka usisholo ukuthi isifebe, uLungile kade bamtshela vele ukuthi isifebe ukuthi udayiswa guys. So mina nje ilokho bayadifuna ukusho ukuxolisa about iHome Affairs. Kulento nje ngibhalile ngixolisa ngokuthi ngibhale indaba ya 75 rand yokuthi uDavid Swamba soshada bese ayazinza eSouth Africa. Ngiyaxolisela lokho, kodwa engikushoyo noma ngathiwa seniyazama ke ukumbulala noma ukusibulala, nisikhombisa ukuthi nina ni powerful kangakanani, nisibulale sazi ukuthi senazi ukuthi sixolisile, sasho ukuthi mekuthi sofela uthando uLungile vele ngasho ngathi mina ngiyofala kufa khona uDavid naye uyofala kufa khona mina, it's fine Lungile. Shuthi ke isona sikhathi lesokuthi ke sife ke manje ngoba senishilo ukuthi nina nisenisibambela uzungu ukuthi meke mina ngabuya naye ngeze South Africa uzobuya ngebhokisi noma nawe nizofana noba uthini. It's fine, get it man, get it. Eva kuseni bengimtshela ubhuti ukuthi khona into seyenzeka manje ngoba le post siyipostile izolo. Mina wangibuza ke mina ngizoyenza njani. Mina if ngizofela wena nginankinga ukuthi uNkulunkulu ukhona usibhekile. Usibhekile. Angithi yonke abayilindelele ukuthi bafuna ukubona si down kanje, si shift ifocus ku happiness yethu. Yonke ebajabulisa njengamanje le. Because mina angikhalizwa ukuthi mhlambe hayi ngiyaxolisa into engibhalile ukuthi kubhlungu, ngikhalisele ukuthi sifike kanjani kubulalanini. Mbulala kanjani omunye umuntu ngoba indaba yamaphepha vele kwathiwa kudingeka amaphepha unawo vele bekade nawo sonke lesikhathi nabehlezi sihamba seCape Town siyovasha eCape Town egibela ibhanoyi benawo amaphepha, but iyabonakala lento ukuthi hayi it's not about amaphepha, it's about inzondo. Asifunwa siyazondwa baseka lokho sesikhulumile sekwanele kuzwakele. Ngiyaxolisa into engibhalile ngiyazehlisa phambi kwenu bantu base South Africa. I hope yonke into izoqhubeka ihambe kahle ne-content yami izoqhubeka ngiyiposta kade ngiyiposta sengidlulile. Siyabonga kulabo abasithandayo asikhombisa uthando. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu guys. So ngizoba live anytime soon, sikhulume nezinye izinto, sikhulume nge-content yethu, siqhubeke nendlela kade senza ngayo. Ngiyanithanda kakhulu guys, niqhubeke nisupport nathi soqhubeka sinenzele into right.
Siyabonga. Sebephumile obala uLungile Mnyende ne-boyfriend yakhe noma isoka lakhe baxolisa ngekade bekwenza bebedlala. Sokhumbula ukuthi-ke isoka lakhe lapha eNingizimu Afrika lingelokufika noma liyi-foreigner. So ngani zakwethu-ke leli soka lakhe-ke nalo liyasho ukuthi uLungile ubezidlalela bona, banawo amaphepha aqondile njengoba belungisa ama-passports kanjalo nokunye. Mina-ke nakanza ukuthi bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwa uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Danko.